Angizizi-ke ngithole ukuyibonge mina-ke ngiyisizwa esemabheleni. Ngibonge ukuphila kwakho, ngibonge uthando lwakho, ngibonge ubungani bakho. Kuningi-ke esidlule kukhona mina nawe, kodwa sikanamuhla bekungelula kodwa bekezelile mngani. Wabekezela kunzima kungelula. Ngiyabonga. So ngicela nibasukela abantu ikhekhe bedle kube kahle. Siyabonga somndeni waGumbi. Cha ngifuna ukusho nje phambi kwabantu bafasana ebahle ngiyamthanda. Angisobe ngalethe intombi endlobo nalena. Abanye ngibuza ukuthi kodwa Gumbi asaboni bekwenze njani. Yabona phela mangilethela kucaca ukuthi no. Nikhuphula amasokisi. Ayisaqedi. Sing it right, man. But enough is enough. Yeah, you're right, man. But if I'm fine, I sing it. I should enjoy it. Angkhumbula. Nika iqhwephana. Angishadi nani? Ngishada kuphi? Bangekho niyalo. Mase ngibuyile kuyaphela. Hayi ngizofaka amakhamera ngibone iniyalo hayi. So ngithemba ukuthi Maduma amalinga amacebe khona nizolamisana. Njengoba besivele sibambisene. La ke Maduma ekhaya asinakho lokuthi wena uno-50 rand owakho wedwa. Uno-50 rand uba edadini u-10 rand uzomnika. Nomalinga kanjalo uzomnika. Nawe kanjalo bazokunika. Angithi? Angichuza malinga. Awufakele uMaduma lapho u10k, awufaka u20, awufaka u100k, usuke ngithetha kuyena. Yona impilo esiphila la. Mangithi mangihle ingakho ngahamba nomacebe khulu. Ngoba ngeke ahamba kwamalini. Ezidwedwe zemidwa veko ezithanda. Ngoba azazi lutho. Yebo. Zazi ukugxeka. Ezinye ayinangisho amakhethini. Ukugxeka umuntu uthi uyabona ahlala khona. Ngeke nje uzumamkhiza gxeka somkhanda. Noma osomabhizinisi abathi ugxoka umuntu oshuleka ngishithene isinkwa. Yena. Kodwa abe nedatha lokudelela. Uthi uyakudelelwa ikokoloshe nje iphela. Serious. So ufuna ukudelela nje ukuthi hamba asinandawo. Ngiyakumulela mina Nkosi yabantu bana uyazi wena uzozakhela umuzi wakho neside lapho. Umuzi wana ekhaya mkhulu but imncane. Siyazwana but njengoba umndeni uhlezi uneyinkinga. Kodwa inkinga ziyahlula. Ilokho engingakusho. Akuzubani lapha. Ngokuthwapha nothanda khona lezi ikhona. So mkhanda ingane lehlezi itshela ingane.
so wena ufanele ukuyikhuliswa ikhombisa indlela ngokuyikhona njengoba nokabanye wamkhulisa mkhombisa indlela so bathi yena nje uyingane so wena okwakho ukuthi umbuyise kahle you understand kahle ngokuzwana noma ibig khona phela khona ezinye ezifana nezigwema kodwa ukunene nobabili baduma into that's kahle ngisho you understand Amen. uzoyifundela wena-ke ngendlela ukuthi umyeni wakho umuntu onjani kodwa nginga-advise ukuthi uma uhloniphe umuzi wala ekhaya wathanda iy'ngane Amen. ngokulinganayo mina vele saziweza ukubhaleke khona kujwayelekile esithenjini namangane kujwayelekile akuhlezi kumnana sibona sesimeshe ngokhala la ithemba yazwana niyajabula bangenje hlezi kunalokho kodwa ngoba naye wayezela ekhaya yazi ukuthi khona mficile nomaduma naye kanjalo ukuyena-ke njengamanje uyena ozokhombisa indlela on my side ukuthi cha ngibana kungizokwakha la ekhaya lokho nje kuphele ngingakusho kodwa Jabulazi ngiyabonga isupport nayo wonke abantu abasebenzisa inkosi imbusise i97 mase nimuka nemakhaya nivikele endleleni. Hawu. Ngizakufunda ukuthemba manje. Unabo lapho? Sanibona. Lapha basuke bexoxa ngemoto. Ngizofaka ngokuthanda ukubonga umuntu ophumelelile namhlanje ukuthi azoseka izithandani zethu namhlanje. uMadumo uyazi-ke udadewethu ngamukela nami ngenhliziyo emhlophe. Bengayenza lento late. Azobe yayenza. uMadumo-ke ngiyamamukela ngenhliziyo emhlophe. Engithanda ukusho kuye namhlanje ukuthi-ke dadewethu namhlanje ufana nomama ophula obeletha. Ngoba indoda musufikile nje ayibisazi ngisho amasokisi ukuthi ahlala. Ingqondo bese ingasasebenzi akazi amasokisi akazi ayazi ukuthi namhlanje ufana nomama ophula obeletha. Umthathe njengengane yakho noma engathi sisi ngo-12 ethi mangathula isiteki awukutheli sisi uyavuka uzidefrost awusho ukuthi futhi awuthuthe kodwa umbuzo ukuthi uphumaphi ukuthi awuthanda ufuna isiteki. Amen. Ukuthi ufuna isiteki mina ngibheka ukhale namhlanje cha ayibuzwa-ke Madumo indoda nokuthi-ke sisifune indoda akayithinto ngoba hayi uzokhala. Ayithinti ifuna indoda ngoba uzokhala noma kuthiwa uma ithi abantu ufuna ukujabula nje ukayithintiko le ndoda awubuzi ukuthi uphumaphi mayebuya nje sisi nje mbekela amanzi owaphumithelele ebhavini ageze umenzele ukudla uyohlezi nje unephisi futhi ujabulile ngoba thina abantu besifazane siyayithina ukukhala siyayilandela thina ukukhala umuntu angakhombisile ukuthi uhambe efonini ukuthobe kodwa nje dadewethu ngithi namhlanje ngingane entsha nami ngangingibadzela ngithi nami ngiyazi nginomadze kwamadzela umama kaGumbi namhlanje. Ngiyalibongela uNkulunkulu angigcine nje anibusise nje ngakho konke enikufisayo. Ngiyabonga. Hello Mzansi, welcome to Mkosa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. Sunday, big biz, big shadwa or big shadiswa. So big shada uZola Ntshangase and Umiso Kuhle. So ukhuluma speech uGuy saying ukuthi uyabonga kakhulu kuMiso Kuhle for kumbeketelela for kumthanza yena naMiso Kuhle. They've been through a lot tininto lesibandlule kuto but bekaloku ambeketelela. We just wonder ukuthi ngitiphi letinto labandlule kuto usho okukhalisa uNozipho ahamba mshiye nebantwana aye kuMiso Kuhle ambeketelele ke ukele uMiso Kuhle. Moving right along siya emshadweni wa Somkhay kanye naZama Lwandle
waduma kumbi. Nabo bebashada ke Sunday, and we were waiting for umshado wabo because we knew ukuthi it's gonna be fire. We knew ukuthi it's gonna be fire, and bebashada. And uthembisile ke uSomgumbi ku-speech sakhe washo ukuthi cha uZama semfati oqina lamthatha kungekaphinze athathe lo mnye mfati emva kwaZama, uyaqina nje thatha mfati ngazama. Wajabula ke uZama washo ebantwini kokuthi uma sikafuna ukuthatha lo mnye mfati ngifuna ningifakazele. Please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell so that you can be notified whenever I upload a new video. This is the end of my video. I'm signing out. Goodbye.